therefore formally declared Lizwi Mchunu an enemy of the IFP. We shall henceforth be treated accordingly with the seriousness his actions demand. To Mr. Mchunu, the IFP sends this one clear message: Khuzeka Mfana, know your place and respect the wish of this country. I thank you, National Chair. Good evening, ladies and gentlemen. This is Ngizwe Mlando Mchunu, wasenkandla eMaphoqweni. I am the president of the Bhenqa Nation by being appointed by His Majesty the King Misuzulu Kwazelithini. I am the president of the Bhenqa Nation and I am the ordinary citizen of South Africa. I have a right of all rules and regulations that govern this country under the Constitution of South African democracy. So it's important that when we get on that stage, we exercise those rights. Gitigini, bantu bakababa, bantu bami, mapinga, nabo zonke ingane esizalayo, nabafowethu sibalamayo, abasebancane, nabakhulayo. Iqiniso kumele mabalazi ukuthi umhlaba awuyona into yokudlala. Umhlaba safica abantu abenzi simangaliso phezu komhlaba. Sifica sebesichazela okunye. Kodwa when you zoom in, you can see ukuthi khona iphutha lenzeka. Mhlazana bese xonga ingonyama emajude. Bese xonga ingonyama bese xonga ubaba wethu uSteve Biko. Bese xonga ubaba uKhrisani. Yingakho izinto eziningi zingazuzeki phezu kwalelizwe as a result of ukuthi people take everything to heart and kill the vision. But amazwi ashiwo ubaba uKhrisani ubaba uSteve Biko yokuthi you can kill me, but the idea that I live for will live forever. Same thing applies to me. I'm a Zulu by born. I'm fearless. If it happens that I have to challenge my peers that amongst us in the Zulu kingdom, in the Zulu nation, let it be, because the truth of the matter is that our ancestors are watching us. Umntwana ophinda ngene ngekayivume le nto. Ufakazi buvelile ukuthi into engiyikhuluma ekseni izolo. Ngihlaseliwe mina, ngifonelwa ucingo umngami. Engihlasela esho ukuthi kufike imoto eyipholo kwehla abantu bayibiza ngamaphoyisa. Ngamlalela. Ophinda kwafonela ufona umshana wami komunye umuzi wakithi. Wathi kufike imoto eArmera kwehla abantu ababili abanye basale emotweni bathi bayazobuza mina ngikuphi. Base bethi ngiyohamba ngisinda. Emfuna kwalokho manje into eyenzakalayo ngase ngithathe isinqumo soku-addressa i-nation with immediate effect so that I can set the record straight as I did yesterday. Yokuthi asoze umuntu ophinda ngena ivumele yonke. Umuntu ophinda ngena wakwazi ukubekezelela umama kwaMagwaza Msibi. Challenge wavula iqembu lakhe le-NFP. Uze wahamba imama nje ngokuyiphathekela umkhuhlane. Kodwa akazange ahujwe ngesikali. Wakwazi ukuchallengewa ile nkunzi lena dekho le isigwilisa amabhasi eyino babyface. Awusekho ke manje uface angani mana abhasi asekhona ikhona yona kodwa uface awusekho namabhasi umhlaba nawo asekho. Kodwa ayizange izilokho nje. And wa challengewa insizwa yakwaKhumalo ukhaya. Wazi wayithethisa phambi kwabantu. Kodwa mabethi ke yi awu esigodlweni uthola ukuthi bandawonye. Ngoba umuntu ophinda ngene was the most political genius in our province and in our country that was born in the Zulu kingdom
to protect us and to mold us and to usher us into the greater pastures. And fortunately enough, he got highly learned children and grandchildren. So therefore, I'm setting the record straight ukuthi lokho bengikusho izolo ekseni ubufakazi bakhona nabe belinqama manga buvelile buvela ngamavideo amaningi enziwa abantu aba more than 10 ama-video ephindeke ngibala indaba zama-poster because anyone has a right to a freedom of speech and freedom of expression. That right remains, but not to a person who is an official and appointed national spokesperson of the IFP and the National Deputy Minister of Transport, Umkhuleko Hlema. He has no right to launch a war against a normal citizen like myself. Eti Kimi. He declared me as a #1 enemy of the IFP. Therefore, all the members of the IFP must know and treat me like one of their enemies. After I've said, Uguti, I'm under attack, I've communicated myself with the National Minister, Babo Senzo Mkhunu, and the National Commissioner, and I also communicated the message yesterday with a provincial premier, Babuntuli. He is the one that gonna send the message to Babu Mkhwanas. In clear things, I've also allowed to go through the rules and to respect the constitution of this country by going and opening the case against all intimidation that happens in my homes, and all the intimidations happens to myself through messages and through videos by Mkhuleko Hlema. Let's start. Ekuyisona umholi waso istar official spokesperson uyena osethe i-record straight wathi mina umuntu nje wenkatha la ngibona khona akangithathe njengesitha. Amazwi oshilo lawo ngifuna yazi ke iNingizimu Afrika ukuthi asile uzodlala la, azile uzosatshiswa la. Angifuna umuntu olegwala noma ngabe ukuphi, noma ngabe uyingane, noma ngabe ukuphi, uma ukhuliswe ngenhlonipho njengami, kodwa lokho khula ulwela amalungelo akho, uyazi into oyifunayo noyiyela phambili nokufanele uyilwele. Ngeke ke thina sizodlala inkatha ihlulwa ipolitiki. They don't have point to point answering izinto engiyidlalile mina njenge normal citizen. Bona bajaha ukuthi kuthiwe ngithengiwe. Ngithenga ubani? Ngithenga ubani? Ubani yena? Ngiyaqala mina ukukhuluma ngabaholi. Ngiyaqala ngigxeka mina ngashaya abantu umuntu omudoda avuza amafinyila mina. Akaze ngifune mina. Bagcina ukuba kuhayirisha amaphara bebhenguze bengiphuca ifoni yami. Oh Julius Malema. Kodwa after that bakwazi ukuhlonipha. Bahlonipha nje ukuthi cha hayi impela asikwazi ukulosa emzingela. Abazi bekwenza lokho. Usihlezekala wangishaya ngesibhakela la idawo utshwala. Kodwa African National Congress iyakwazi ukwahlonipha amalungelo ngoba yayingxenye information of the constitution and the code of conduct and idemocracy yalelizwe. Njengoba ngithi mina kuba abaholi be-IFP, uma bona ngempela bengamasosha, uma bona ngempela belazi iqiniso ukuthi bayalenza, njengoba bonke omasipala bakhona akekho Josini bankrupt, Newcastle bankrupt, Malamodi bankrupt, Machuba bankrupt, Newcastle bankrupt, Uthukela bankrupt. Zululand is extremely bankrupt. Akho ngisho tissue lapha
ubaba uKhumalo uthwele kanzima njengoba ephethwe yamasipala. Umhlathuzo is extremely bankrupt. Kumanje iZululand owisha more than 500 million. Njengoba kuzongena almost 2 billion imali ezongena kusasa. Ileyo mali leyo 1 billion is gone. Uyekweletini. And lezo zinto lezo kumele sithule ngazo singasho lutho ngazo. Mina ngibangisa umuntu mathenda, angibangisa umuntu umsebenzi, angibangisa umuntu intombi namfazi womuntu nezipatsha zami zabafazi imini obangiswayo niyazazi. Kodwa kubalekile angakhe insimo yamuntu mina ngafike ngabe kumjondolo wathi mina ngiyakho umuntu wakithi kulensini. Angikwenzi lokho mina. But I'm being intimidated. I've taken a noble decision to respect the South African law and the constitution to open the case against all my enemies. The leader of them all owenza i-oath wafunga phambi kweparlament lokuthi mina Khuleko Hlengwa ngizoprotecta i-constitution yase-South Africa and ngihloniphe ngayo yonke indlela. Ngiphinde futhi ngisebenze under umthetho sisekelo walelizwe kanye ne code of conduct yokusebenza as a member of parliament. Uyakwenza lokho, instigated the violence against me. Uthi sa uthi angihlasela ngibulawe, uthi abangithuma uphuthu ngibulawe mina ngidle uphuthu mina luyagoqozwa kuma nje lapho uphuthu kujabule wonke amalungu enkatha nabakade labagcina nenkatha kade ayigcina neqala nje uyibona na uthi ibhisi impela nje ufuna nongizo. Kodwa iqiniso limile ukuthi cha mina ngiyayithanda inkatha, ngakhula ngayo, ngafundiswa yona esikoleni ubutobotho namakhasi ngafundiswa enkatha, nomntwana ophinda yena ngaphila naye iminyaka wazonginika ibusise ejulileyo. Ngihamba ngiyaphesheya engiphelezela wathi mntanami uhambe nesibusiso sami, uhambe nesibusiso sikaZulu, uhambise nesibusiso sikaZulu ogazi lawo ligijima emthanjeni yami. Kade ngiyocuba opha amaphesheya. Wawuphi wena? Star ndini njalo nje ngitheke mina sekwesikhathi ziyakhala manje ngihlehli angisabi kufa ufuseke la. You can kill me today. The history of our life tells us ukuthi ngisho umbulala namhlanje inkinga inomuntu osele uyogulayo udinga ukuyogezwa uyokunenkinga chaze emndenini isociety benenkinga lokuba kwenzeka kwaIsrael bebuye bebulala iqhawe eliwuhlanya uJesu Kristu namhlanje kusaliwe bakhanda propaganda bathi uvukile wathi wachana udabiwe sasha wathi wakhanda propaganda after 100 years wathi hawu befela izolo zethu wathi wandaniwe sasha namhlanje kusaliwe njalo nje ziyakhala.